We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Wangenza umfazi wakhe umalume ngimncane maqede wangedayisisa ngomzimba. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Mina ukusa kwase kwaziwa yimi kwazise nobuthongo vele ngangasabi nabo. Eyami ingqondo ayisihlezi ibalisa inhliziyo isihlezi ishaya mawala kuhle komuntu ohlalela ovalweni. Mina ngaphenduka umama ngengazele. Obami ubuntombi bathathwa owami umalume. Okubuhlungu umama wahamba ezitshela ukuthi usishiye ezandleni eziphephile. Ngoba kwathi ukugula esebona ukuthi kuyamehlula, wambiza umfowabo wathi mntakama, mina ukufa sekungingenele. Ngicela abantwana bami bengahlupheki ukhona ngibashiya nawe ubagade. Wavuma wathembisa ukuba uzosiphatha kahle kanti yena wayesebona umfazi kimi. Angiphathi okwamfowethu omncane owayelala emahlathini noma kuduma. Kuthiwe akayobheka izinkomo ezidukiswe ngamabomu ngoba efuna ukusala ezitika kimi. Kodwa ngangihlezi nginethemba lokuthi kuyolunga ngoba umama wathi esesishiya wathembisa ukuba uzoba idlozi elihle, uzosigada asivikele ezimpisini. Kwathi noma sekunzima ngempela esengilala mihla namalanga, ngithi mama akobe uyabona ngaze ngayokhala ethuneni lakhe. Ngathetha ukuthi ntombi wangishiya ngimncane wajika wangangibheka ngaphenduka umfazi kamfowenu. Ngathi ngisakhala nje ethuneni lamama ngimubalisela ngobunzima angishiye nabo. Washo waqhamuka umalume wangidonsa ngendluzula. Wangibuza ukuthi yini ngikhalelani, ngifuna kube ngathi uyangihlukumeza bazothini abantu mabengibona ngikhala. Wabuza ngiyakuhlukumeza. Ngathi ngisathi ngiyavuma ngezwa ngempama eyangivala amehlo. Ngabona ingane kamama ibuka lapho ingenakwenza lutho incane. Pho-ke ukukhala kwakuzongisiza ngani mina? Ngaqhubeka njengenjwayelo ngenza engathi akwenzekanga lutho. Wahamba-ke umalume wayophuza ngasho ngabikelwa phela ngangazi ukuthi mayedakiwe ngiba ukudla kwakhe kuze kuse. Lento yayikhanda inzondo nenhliziyo embi. Ngaphenduka isilwane ngimncane nasesikoleni ngase ngihlezi ngilwa ngikhiphela isibhongo kwezinye izingane. Abizwe umalume for amacala ami. Ngase ngazi eyami ipunishment akulalwa kusa emnyango. Wathi esethole umfazi waqala-ke kube engathi akasalali nami. Ngathi ngijabulela lokho ukuthi ngaphumula kanti usenza icebo lokwenza imali ngami. Waqala wangidayisa kumadoda amadala ayephuza nawo. Naleyo mali iyakuye ethi ithenga ukudla. Angeke sidle mahala isemhlabeni la. Le ndaba ngangithi mangicabanga ingikhathaze ngicabange ukweqa inkinga uthumbu kamama ngizomthini. Naye ukhula kancane nengqondo isancane angikwazi ukuplana into naye. Ngazama-ke nokho ukweqa kwasho khona ukuthi mawusemncane wenza into ungayicabanganga kahle wangibamba umalume ngizama ukweqa. Kwabe sengizigwaze ngowami ngoba ngaphenduka isiboshwa isonto lonke into ehlezi ivalelwe inganikwa ngisho nokudla lokhu. Lapho ngivalelwe nje ngangikhathazeke ngothumbu kamama ukuthi kazi bamenzani-ke yena ngaphandle. Kwathi sekuyophela isonto wangivulela wangisabisa ukuthi ngiphinde nje ngizame ukweqa uyokwenza sure ukuthi ngiyolala ngibonene nosibanibani ngalelo langa owafeba waze wafa esho uma wami njalo. Kwangiphatha kabi lokho pho-ke ngangizothini. Ngaqhubeka ngahlala khona kunzima kunjalo. Umalumekazi wayazi kahle ukuthi kwenzakalani kodwa wayeshaya engathi akaboni.
Kodwa ngangibuye ngimxolele wayezimithele bakithi amawele akhe. Kwathi ngelinye ilanga wasikwa umalumekazi kwaphoqa ukuthi umalume amphuthumise esibhedlela. Nalapho wathi ehamba wathi usale ugeza inkomo solala sonke namhlanje. Ngabona ukuthi cha yimi-ke manje ozomitha amawele. Manele bahamba nje ngasala ngapequlula umuzi wonke ngathola imali engango-8,000 wayesanda kudayisa inkomo. Ngathatha umntakamama ngathi asambe sobona phambili siyaphi. Sangathatha mpahla vele sasingenazo. Sagibela-ke itekisi ngihlezi ngibona kugitshelwa inkinga angazi siyaphi kodwa khona siyahamba. Sahamba saze safika edolobheni lapho siqala nokufika kule ndawo. Ngibone kwehliwa ngithathe uthumbu sehle. Siyahamba nje asazi nokuthi siyaphi size sihlangane nomunye ubhuti athi, "Mangingazigezela wena nje mnyamane yazi kunga-right kanjani." Ngimoyizele akhulume nami abuze siyaphi ngimchazele sonke istory. Lo bhuti-ke athi okay sizohlala naye eflatini lakhe kodwa ngizosebenzela yena ngibe umqwayisi. Athi umfowenu-ke yena ngizomfaka esikoleni. Ngivume-ke sihambe nalo bhuti asikhombise ifleti lakhe. Hayibo ingqondo ithi ukubuya kancane sihambe nalo bhuti asithengele impahla sifunele ubhuti wami isikole asithole. Awu afunde umfana kamama bakithi. Mina vele angisenandaba nami sengazitshela nje ukuthi elami ikusasa lifile. Ngiqale-ke ngidayise ngomzimba sihlala naye lo bhuti. Ngagcina sengithi kungcono ngenza ngoba ngifuna and futhi ngithola imali ngangihola okwangempela. Kuqhubeke nje iminyaka ngiyenza lento kwaze kwaba ukuthi nobhuti wami sakazoqeda isikole. Kwathi langalimbe kwafika iclient nje elathi siswami, mina ngibona umfazi kuwe hayi umqwayizi, yeka lento ngicela ube umfazi wami. Ngamchazela-ke lo bhuti sonke istory ngempilo yami. Wangizwa bandla wathembisa ukuthi uzongiphatha kahle. Sagcina sesijola-ke naye saze saba nengane ngayeka ukudayisa ngomzimba. Kwathi ngelinye ilanga uDali wathi mama asambe siyobheka umalume. Ngoba wayelwazi lonke udaba inhloso yakhe kwawukuthi sibuyisane nomalume. Masifika angikholwanga into engayibona ngamehlo ami. Umalume sewashawa istroke sekahamba ngewheelchair. Ngibuze-ke umalumekazi athi wandlula emhlabeni ngenkathi eyobeletha owele bakhe. Lapho nowele sebakhulile balako 11 years kuyona leminyaka umalume wangeqala ngayo ukungenza umfazi wakhe. Kwavele kwabuya konke uma ngibona ukuthi yena ezakhe izingane uziphathisa okwezingane. Kodwa mina ngathi ngingangabo wabona into yokuqeda izinkanuko zakhe. Yazi lo muntu wayeke angikhothise intontolozi yakhe enejwabu elinukayo kuphele cishe ihora engakachithi angiyeki. Kwezinye inkathi alale nami ngisezinsukwini, ayifake intontolozi yakhe kunanazi ayikhiphe inegazi maqede ayifake emlonyeni wami. Mina ngaqala ukudla ama-sperms ngingakazi nokuthi yini yona leyo. Ngokubona-ke ukuthi owele baphathiswa njengezingane ngavele ngafikelwa usathane. Ngoba phela bengiphila emgaqweni ngenkathi ngiwumqwayizi, ngase ngazi yonke inhlobo yamadoda engenza noma yini ukuthi ithole imali. Kwathi nje emva kweviki sibuyile ukuyobona umalume sinoDali. Ngavele ngahamba ngafuna amadoda amabili ngawabhadala u5,000. Ngabathatha saya khona kamalume ngafike ngathi awazitike ngowele phambi kwakhe umalume ebuka. Sabadraga owele ukuthi bangaboni lutho. Nangempela bazitika ngabo into owayeseyixolisa. Maqede ngathatha isando ngamshaya ngaso emadolweni. Ngamtshela ukuthi lezi ngane zakho everyday bazozilala phambi kwakho. Saqede-ke sahamba.
Ngathi ngiyabuyela ngakusasa ngathola kuthiwa umalume usale washona emva kwethu. Zasala lezi ngane zahlupheka nazo zeza kimi zazofuna usizo. Ngazithatha ngazifakela ushevu zafa nazo njengoyise. Wangihlukumeza kakhulu uyise wazo wangenza ngaba nenhliziyo embi engenalo uzwelo. Ngangingafuni nje into ezoba isikhumbuzo sakhe empilweni yami. Ubhuti wami waqeda isikole wathola nomsebenzi usewaba nomndeni wakhe naye. Sike sithi masihlangene sixoxe ngempilo esasiyiphila akhale izinyembezi. Mina-ke azisaphumi izinyembezi ngakhala kakhulu. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.